ke uMcineka. Hey inyoka le bisihubuza amatiye lapha. Isiphithiphithi amashade amemulo ngiyasazi mina. Iphithiphithi lesi selapha futhi. Yabona umaskandi mawungaphika ngawo. Ngabona uphenjelwa yikhanda besiyohubuluza amatiye ke lapho lemblaselo uMcineka lamashethi Wenganza wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video kambe ngumsizi aka ngosiwo admin. Mapho uqala ngale kule channel iqinisekise ucinezela subscribe uzowatha zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Usho kanjalo ke uWelile Mchunu wenganza wethu oba ke solo uMcineka ngokuba ke yiphixiphixi njengoba sazi ukuthi ke namhlanje kubonakala ke izithombe eposte ke umculo kaMaskandi igcokamelisha la behlangane khona ke noMcineka beqhawulela abantu abaningi baphawule ke ngendlela ezahlukahlukene. Mina ngifisa ukuthi ngizovo lakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Wenganza wethu mina sengiphuma kanje hlanga pha kwi comment section.